Ukusebenza kanzima kayizala impumelelo. uNjoko featuring umzukulu uMamemeza ihlanganise 1 million views lapha ku-YouTube. Ingoma uNjoko ayikhipha ngazo i-17 kaFebruary 2025. Siyakhumbula ukuthi uNjoko before akhiphe le ngoma bekune-album ade eyikhiphile. Le album le ayiwatholanga amandla ewafanele namandla ayideservayo. Asazi ukuthi-ke wasala ngakuphi ngoba yayingekho bad le album, kodwa kuNjoko uthe uma ekubona lokho ekurealize ukuthi ey'tolo umculi awusheshi ngale ndlela abefisa usheshe ngayo. Wenza imizamo, wadonsa umzukulu insizwa le kwaCeza ukuthi isondele izomnceda kule ngoma yakhe ethi uMamemeza. Ngaleyo ndlela leyo-ke yalishaya i-million ngesikhathi esingengakanani. Okuyinto lesiyikhuthazayo kumaskandi ukuthi ihlale yenzeka iqhubeke njalo ukubambisana kwabaculi besebenzisane kahle. Ama-collaborations ayinto eyenza ukuthi ubudlelwane bube buhle ukusebenzisana kwabo. Naye umzukulu uma esebenza uma ukuthi kunento abonayo ukuthi uNjoko ihoboshe khona into angayenza angayi-eda emsebenzini wakhe bexhasana. Okuyinto ehle kakhulu nengiyigqugquzelayo leyo mina ukuthi into ehle kakhulu. Kwaba umqondo omuhle ukuthi uNjoko akhiphe yona-ke i-single le ethi uMamemeza ukuze atheste ukuthi abantu bazoyi-receive kanjani, izophusheka kanjani online. Nokujabulisayo ukuthi-ke kwahamba njengey'fiso zakhe nangey'mfuno zakhe ukuthi-ke iphusheke ngale ndlela njengoba-ke isikwazi ukuthi ilishaye i-million. I-million sekuyiyona ndlela-ke omaskandi abaningi abay'kala ngayo ukuthi-ke uyakwazi ukwenza izinto. Then-ke from i-million-ke bese kuyacaca ukuthi ingoma-ke ikhuphuka ngamandla angakanani, abantu bayiphusha kangakanani. Asithembe ukuthi-ke akuphelile-ke ngayo-ke i-million, abantu bazoqhubeka beyiphushe igijima kakhulu lapha online. Asazi ukuthi uNjoko khona noma umsebenzi awuthembisile ukuthi uzolandela emva kwalo selihlangene i-million. Baningi abaculi abathembisa izinto ukuthi hhayi mangihlalisa i-million ngale ngoma ethize ngobe sengidedela umsebenzi. Si-interested, simagange ukubona ukuthi leyo nto leyo izokwenzeka kanjani noma uzoyihlanganisa umfokambamba laphana enkandla. Sibonga kakhulu-ke kuNjoko ukuthi alenze i-million. Sizokhuluma ngokuzayo-ke, sizokhuluma ngomunye umsebenzi, omunye umculi noma sizokwenza enye ividiyo, kodwa niqhubeke ni-stream-e umsebenzi wabanye abaculi njengoba bebaningi abastreamayo, bebaningi futhi-ke okubahambela kahle online. Nisalahle Nyaboso Deba nokuzayo.